Yabo, ukuthi hhayi ngempela ngihlanganisane nomuntu wami ngoba ngibona amakhola akho lana noma ngisazi ngase ngithi ngithathe inamba yakho ngiyinike yena uSisi Sitofozi. Futhi ngabe usho umuphi umuntu wakudlala? uMbali Fethena yedwa. Ubani ukuthi baningi amandlane yabo bengathi usho uMbali. Hawu, ndoda Ntwana usho Ntwana wazi muphi uMbali? Hhayi mina uMbali engimazi baningi kodwa khona lo engimaziyo-ke esihlala naye, esidansa naye, esicula naye, umuntu engijwayele ojumu wami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi ngifunani umuntu wami. Igama lami nguSitofozi Adla ngamandla ezulu. So-ke njengoba sivakashele namhlanje bhuti nakanjani ikhona lento angayithandi sisi entsha kwi-relationship yakhe esizozwa njengamanje njengoba sezidlalela. So-ke sike sibekene udaba, sibeke nendlebe sizwe sikhamba kanjani. Sabona njani? Ngiphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo nala ubuya khona. Igama lami nesibongo, igama lami nguSiya Sibongo Buthelezi Oshengu Sokalesi. Ubuya kuphi? Kukuphi emakhaya? Emakhaya eMzimkhulu. Mzimkhulu. So, ngicela ukwazi kabanzi nge-relationship yakho nomuntu wakho, iqale nini and niphathene kanjani and manje usoleni noma uboneni noma uzweni le engasekho right and njengoba ula uzele ukuthi uzoyilandelela uthole ukuthi ithini into. Ukuqala kwethu ukuthandana siqale khona e-high school. Ngithethe school. Okay. Namanje sisathandana noma uthando lwethu lungafani njengoba kade sisaqala nasekuqaleni. Sekubi kakhulu manje anti kuqala angimthanda ngale ndlela le yokuthi ngaze kufe ngisho umuntu. Sekwehlile manje. Sekwehlile manje ngoba nami ngisajabulile yabo. Njengoba ngichaza nje la ngiphathekile kahle. Yiziphi nje mhlawumbe izinto oyikhumbulayo ezinhle enenzelene zona kusakuhle kwi-relationship yenu? Ziningi kakhulu ngisho benginakekela futhi indlela yabo engimthanda ngayo naye bengithanda kakhulu. Kwase kwenzakalani? Ukuthi ibona labafana labe. Ubhizi usisi. Usisi ubhizi ayibekile phansi. Kanti bengithanda ukuthi sibambisane ngothando lethu mhlawumbe singayibona imiphumela. Impilo ngeqhubeke phambili. Bese ninaye umntwana? Lutho. Oh, okay. Beningaka-plan. Ngisembisele ngomshado. Qala. Oh, all right. So uzweni-ke? Ubekwa yini le khaya namhlanje? Angithi phela usisi yabo ingane ngithi ngiqalephi. Kuningi. Njengoba ngichazi futhi manje benginokungena amakholi engingawazi yabo manje ayikho into kade engangitsheli. Yabo ngisho ekwenzeka kubo ngibuye ngitshele nangomama wakho ukuthi umakho wagula ngisho. Yena ufuna ngicela ngiphelezele esibhedlela. Kodwa manje sekukubi ngempela manje. Manje usenokuphosta nabanye abafana engingabazi yabo. Akakhayidanga futhi. Ngitshela ukuthi ngazi ucula nabo kanjani. Kodwa ngiqhubeke ngi-understand ukuthi inhliziyo ayiphakeme. Kodwa manje Lama-calls la uma engena aphendulelwa la eduze kwakho noma uyajubalala ayekude mhlawumbe uyobheka i-network ukuthi inconywana ngakuphi? qala ngathi ngihlonipha abaphundulele eminyango manje nje semane iphendule nje yabo. Kodwa ngokuthi nami umuntu ophansi ongathandi ukukhuluma yabo. Futhi angifuni sixabane kugcine nami sengiphakamisa nesandla sengiboshwa kanjalo. Mhlawumbe uke wakubamba unomunye umuntu ngaphambilini? Lutho sisi wami. Awukazi uthanda nomunye umuntu uthandana naye? Ukhona yena kodwa-ke. Okay. Mhlawumbe uyazi ngaye? Awucabangi ukuthi mhlawumbe indlela zokupheka?
Hayi lutho oba ngisho nje into yakudala. Oh, sekukudala. Oh, alright. So, uyithole kuphi inamba kaMlisa thizeni? Uthole kanjani? Kwenzekeni? Futhi manje angihleli naye, I think ekhathi kako-4 to 5 kushawa 6. Kodwa njalo ntambama yabo efuna ukuthenga i-airtime ethi ngiphelezele nganqaba ukuhamba nayo. Athi akahambe uthi kanjani ashiye amafoni kusakuthi bazombamba inkunzi. Okay. Hayi washiye kanti le foni yakhe ayilokhiwe yabo. Oh, okay. Wathi ngingena le call ngayithatha-ke le namba khona ukuqala vele foni ujwayele ukufona. Ngithiwa-ke ngathi awuthi ngiyimisele ekhaya mhlawumbe angasizakala ngifuna siyesixabane nomfowethu. Mayethi ubhuti yes siyathandana and angiyimisele ngokuhlukana naye. Mhlambe ngabe uzonquma ukusuka eduze kwakho usisi ubayeke baqhubeke bodwa noma Kumele ngiqhubeke nempilo yabo. Kuba ngcono uma ngitshelile ngoba mengangitsheli kudlala ngemizwa yami lapho. Okay, ngimlanda ubhuti-ke khona ngizokwazi ukuthi niyikhulumeni about him. Sengizolanda. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi ngifuna nomuntu wami. So-ke ubafo uvuma ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula imibuzo esicela ukuthi nibuze yona. So-ke asibuke ukuthi uzogcina kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuba nesibongo nala usuwakhona. Igama lami nguMenzi Isibongo ngamakhathini for Emily. Alright, uyamazi ukuthi enhlelani? Oh, ubhaleleke kuhlelo lethu ngifuna nomuntu wami ngoba akekho right ku relationship yakhe. So ngicela uphe isikhathi sakho nendlela yakho umuze ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Mfethu uyaphila. Mfethu manje nami ngiyaxayeka la mfethu yabo. Uthi ngempela nihlanganisane nomuntu wami ngoba ngibona amakhola akholana nami ngisathi ngase ngithi ngithathe inamba yakho nginike yena usisi Stofoza. Futhi ngabe usho umuphi umuntu wakhe? Umbali mfethu naye. Ubani ukuthi baningi lamandani yabo ngingathi usho umbali. Ndoda ntona usho ntona wazi muphi umbali. Hayi mina umbali engimazi baningi kodwa khona lo engimaziyo-ke ehlala naye esidansa naye esicula naye umuntu emjwayele uJuma. Mina wangixaka ngoba nami lokho engitshela ukuthi nabangani washo wacima ngicula naye e-studio wanama ngisazi ukuthi noma ngenza isilima noma wenzakalani khona into enihlanganisayo mhlambe okunye engingakwazi mina. Hayi akukho ngoba umbali uJuma engihlangana naye so mina naye besicula sidansa sihlangana e-studio isikhathi esiningi sicula. Ilokho kuphela nje. Hayi lokho. Oh, so ama-calls yini edala ukuthi uma ufona asuke eduze komuntu wakhe ayiphendulela lekudini? Ukuthi ezinye izinto ebese khulumayo naye bengamdingi yena indoda yakhe. Nineyimfihlo? Cha kodwa besikhuluma ezinye izinto oJuma vele abantu abazanayo engamele ukuthi azi. Shuthi nineyimfihlo-ke. Uma uthi uJuma wakho shuthi khona into ejulile neyikhulumayo umuntu wakhe angayazi. Hayi ayikho sisami into lapho engathi khona esikhuluma. Sampena singamfonela simlanda abe khona la. Awuda isidingo bengasiboni ukuthi No, shuthi uma uphikayo shuthi khona lento le. Noma mhlambe umngani womunye umuntu wakhe. hayi Mhlambe ubahlanganiswa wena noma cha hayi ukuthi kanti yini lensweni ekhuluma nithengisa ama-drugs? mina nje esidingo yabo isikhathi esiningi sihlala ngesibongo mina naye. Ya. Mase nikhuluma ini? Ayikho into ekhuluma nje esikahle sikhulumela nazo nje ejwayele ngoba izinto ejwayelekile njengabangani.
njengomangani. Uyakholwa? Eyi, abangani kanjani? Ngaphela umfana nentombazana abangani. Ijuba alikwazi ukuhamba nani nepero. Amajuba ahamba namajuba. Ngeke ngithi ubone inja ihamba namakati, inja kumele ihambe nezinye izinja, ukwazi. Akhona into ehlangana nayo la. Uyaxaka ubhuti ngoba mina besengimtshelile ukuthi naye sinoJob ayekho mhlawumbe into engathi i-serious esiyenzayo noma esihlanganisayo naye. Kuyindaba unqabe ukuthi simfonele sibuze isizwe naye. Ngoba ayikho inkinga nomfonela. Ngicela sifundise. Your call has been forwarded to voicemail. The person you're trying to reach is not. Kuba simthatha njani? Uba kusemhlambulukela nje. Okay. Uqinisa ukuthi intombi yakhe imshula newele la. Iwele. Okay. Into enza ukuthi So yindaba kutholakala athole wena efonini kamuntu wakhe. Ngoba bengatholi iwele lapho. ingoba ewele lami alinayo phone mina enifoni so mina ngikwazi ukuxhumana naye phone. Okay. So kuda kucela ukuthi afonise wena. So manje bafo sonke lesikhathi ungenza isilima manje bafo. Uthule nje la. Awutsheni ngisho iqiniso phela. Isikhathi esingaka. Lokho ngikubuza into eyodwa. Wenzalani wena? Ngixolisa mfethu nami ibingekho into ebengayenza. Ngoba kodwa bese mathanda. So khona kanjani uwele? Ayikho indlela engikhombisa ngayo kodwa khona yaphi nawusisile intombi ehamba futhi nawe uyalathi Uyiphethe ifoni yakho? Mo, awuyiphethe? Bengizocela ungibonise isithombe if uyiphethe. Kodwa ke it's fine. So ithini into? Uyemuzwa ukuthi ubhuti wakhe uthi usemathandweni? Amuzi. Awuda kusenani kodwa ngcono bekhona ubhuti wakhe la ngizwele mathupha nami lokho. Yes, because besidinga ukumbona naye ubhuti wakhe. So mayetha kanayo futhi ifoni umsebenzisa ifoni eyodwa. Kuningi. Noma ngisathembi noma ubhuti wakhe noma uyena noma ngisazi. So usumzwile ekhuluma kanje usazoqhubeka naye. Uthana naye. Akuselula. Akuselula. Loba bese ngisahlanganisa izinto njengoba bese ngichazile nasekuqaleni. Kodwa ngifuna ukuyovela kubo kwayo lengane le engithandayo. So ngeke senzeke. Ngeke senzeke. Akwazi. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi unginikeze isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi ungihloniphe nje. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ungikhulule. Ngibuka lapha ekhaya, angazi noma iqiniso khona noma alikho but kukhona ongahlangani kahle hle. Kodwa ngizozibhekela mina ngokwami. Ngizishayela research ngokwami ngithole ukuthi ithini into la. Manje ngiqinisile ukuthi uwele noma aqinisile ifoni yakhe ayiphethe. Is not make sure kodwa ke kulungile ngizozibhekela mina ngokwami. Ngithole ukuthi uwele impela yini and bebevele bethandana. Uyavele uyathandana ubhuti wakhe and baqale nini kwenzekeni baze babe ndawonye nanokuthi kuyefika kanjani ukuthi baze bashare ifoni because noma ngabe kuthiwa namawe kodwa sekufuze ukuthi share ifoni. Omunye umuntu akabe nayo ifoni, omunye abe nayo bese niyashare. Omunye mfuna ukufona intombi yakhe ucela omunye ukuthi amfonise. Ayingeke mfethu ngakuhlangana kodwa ke sithathe lokho akushoyo kodwa mina ngizozibhekela ngithole ukuthi ithini into la.
So ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, share ngenze lapho. Bye.